Sanibona igama lami uSiyanda Maphumulo lo othi Shixi. Ngizobonga namhlanje kakhulu President. Ngibonga nje kakhulu ngibongela iSouth Africa nge-load shedding. Ngiyazi ukuthi bonke bayabonga, sonke siyabonga ukuthi phela ke asilitholi ithuba. Kodwa nje siyabonga kakhulu i-load shedding ukuphumuza nje ugesi ngoba ugesi siyawumosha bo. Uyamosheka yazi siwuvula ugesi ukhanyise uzushise ugesi ushise ubone ukuthi ufana bese siyawuphumuza manje noma nje u2 hours. Siyabonga President lo 2 hours ophumuza ngawo ugesi usiphumzela ngoba nawo noma umncane kodwa akufani uye uthi ukuphumula ugesi nathi siyaphumula nathi ngoba ugesi uyasifukuzisa kakhulu ubuyasithethisa. Kanti uma usahambile ne-network ithi ukuhamba nathi sike siphumule ngoba siyayisithethe President siyachetha bo hayi bo siyachetha yo sichetha kuzo ebuhlungu ithupha sibamba amafoni size sibheke phansi asisabonani la endlini asisazani. Yazi uma uhambile ugesi ke sithola ukubonana nje ubona abantu kade abagcina noma kumnyama kodwa ubona ukuthi ngathi uyena umalume uBhazel lo ubona ukuthi hawu nangu ubhuti uzenzele yabona nibonane nje ukuthi hawu ayisazani. Siyabonga nje sesibonga yena uPresident nobe sekudinga yena umuntu omdala onepower ozokwazi asicishele ipower ngoba thina besingenayo ipower yokuyicishela ipower. Bekudinga umuntu okuyipower onepower yokucisha ipower. Ngakho ke siyabonga nje kakhulu siyiSouth Africa bese lokho kwenzile ukwenze nabanye manje uphethe eSouth Africa kuphela. So nje siyabonga ngayo ke i-load shedding. Akhona ke ezinye indawo zikhona noma zingekho ningi engakabi nawo ugesi nabo bayafisa ukuthi bathole ugesi khona bezokwazi ukuthi nabo bathole i-load shedding ngoba bona basekude kakhulu ke bakabi nawo nogesi. So kodwa ke siyathemba ukuhamba kwesikhathi ngokubambisana ukuthi bazogcina bewuthola ugesi nabo bekwazi ukuthi bathole ke i-load shedding. Siyabonga kakhulu nje President ungakhathali kuyasiza kakhulu. Ngeke ngibone even usubuyile ugesi ukuthi wenza show ukuthi kuyavela na TV besikhumbuza ukuthi cishani igiza cishani ukuthi cishani sicishe siyazi sokhula size sifike level like kuthiwa khona cishani iTV kushiwo kuyi-TV siyicishe futhi. Kodwa nje siyabonga kakhulu Shixi.